Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kuvalwe umgwaqo kwenzeka isiphihli sengozi lapho Oginqike ekhona iloli elithwala uSimende. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi landbulo khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekela igama lami ngusibonga konke wakandwande mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Kuvalwe umgwaqo N3 ngasejikeni elibheke eMalboro eGoli. Ngemuva ukuthi iloli lidube itiye lamaqede ladla utshani lapho Oginqike khona eceleni komgwaqo. Kuphazamiseke ukusebenza komgwaqo kwavala N3 ngasejikeni elibheke eMalboro eGoli ngemuva ukuthi iloli lidube itiye lamaqede ladla utshani lapho Oginqike khona eceleni komgwaqo namhlanje ntambama. Kanti ke imbangela yengozi namanje ayikaziwa. Umshayeli walo iloli kube ukuthi ulimale kabuhlungwana. Abezimo esiphuthumayo babhezi bamatasa bahlenga yena umshayeli. Abantu ke basale beshaqekile ngaso lesigameko bashiya izimvo ezahlukahlukene lapha esikoleni zokuxhumana. Usibonelo umshana Madela uthe umshayeli sengathi ngasinda bokwazi kwabuhlungu kakhulu semfisela ukululama okusheshayo. Umqapheli Mahlobo uthe sengathi bengasinda babandakanyeka kule ngozi. Uthandazani Madondo uthe uNkulunkulu sengathi ngaba naye umshayeli. Bafethu ke maningi kakhulu ama comment angeke ngiwaqede wonke. Lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi comment section ngalolu daba. Mina ndiye ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.